Sinohlonze TV inethulela uhlelo Sikhangenkezo TV show ulethulelwa uMzothule Shembe, DJ Bhonya no BGK Mbuyisa, isinga sikaNodumo, ezomdabu, amasiko nobuciko. Ngena ku-YouTube njengamanje uklike ulike Sinohlonze TV. Ake ngibingelele mbuke lapha ekhaya kwaSinohlonze TV. Gama lohlelo Sikhangenkezo TV show. Gama lami uMzothula ngalakhe sabathu wasman DJ Bhonya sizohlengina zonke insizwa eningizimu Afrika. Umfowethu komdila khala masonke intabadotele empahleni umphezemane. Umama omkhulu kusigaqa sibhodo ngaphathwa ngaphezulu. Utheni nakulikana ngoba zonke intombi zikundile. Hande manje nciji mamba nciji umshololo. Untombi zimbili engekanqatho engaseklamonti. Anobone namajuba amabili shengoma phathwa ntaba izulu. Unomakofu umkhono udukene bindi ngithumile lapho wafa mina. Angihambi ngedwa. Khona insizwa hlezi sinayo khona lapha ohlelweni. Igama lakhe uBGK umfowethu. Noma kanjani kake kubingelele nami lapho mbukele camp wethu ukhamba kahle sibona ukuthi izinto ngabe zimnandi noma ngabe kunje nomfana kalahlobo lapho nqulu uthole ehlanze zamamba zamkhoza zimthele umfana enhlanze zibomvula yedlula mthatha edlulela phambili mina ke ngisinqa esikanodolo isigqobo sikashwami into amaNdiya namaSulumane thiwa ngena lo side iphuma lo side ungibona setshitshela wena umfulo omkhulu waseLimpopo lapho lathi chineke ngishelo ngathi ikhekhe lebirthday yahlephula abothanda umnikazi ohambayo uyayibonela la ukuthi wenza kanjani ngoqhamuka phansi lena mina kwesakabiyela ofasimba la kusuka khona igama ngubonkosi isibongo somsambuyisa bukeli akube mnandi awulalele la uzwe nazi izinto ezimnandi ubone ukuthi sikuphatheleni kweZinohlonze TV la sikhona sikubamba kamnandi sithi Sikhangenkezo. Yakhala yeduma libalele sikwe sikhona nakanjani. Namhlanje sinensizwa uMakhamnandi akasimdonse ethi bekezela. Umbekezelele mntana umuntu salanami wedali umbekezelele mntana umuntu salanami wedali umbekezelele mntana umuntu salanami da umbekezelele mntana umuntu abantu banezindaba abayithandi abantu banezindaba abayithandi abantu banezindaba abantu bayaqabangisa abantu banezindaba abantu bayaqabangisa abantu banezindaba abantu banezindaba abantu banezindaba abantu bayakhuluma abantu bayanginyonde abantu bayakhuluma abantu bayanginyonde salanami maidal salanami mala salanami maidal salanami baby salanami maidal salanami sweetie salanami maidal salanami honey abantu bayakhuluma abantu bayanginyundela abantu banezindaba
Sawubona sakhulu mbukeli lapha ekhaya. Ingoma emnandi adwizwa Makhamnandi. Makhamnandi besho kwahlakhula ethi bekezela. Uyayibona nawe into okwazi lapha mase inyakaza zithi ukucothoza kancane ukuthi cha kukhona into edlalwayo la. Makhamnandi angikubingelele ngomukele kwezinohlonze TV. Hlanzi. Kuyaphileka mntaka baba. Akuyaphelele. Hey, uyazi masikhuluma ngalomculo mfowethu kaMaskandi sikhuluma ngento esuke ijule kakhulu nawe uqhamuke nolunye uhlangothi oluthe ukujula futhi asilibonayo nala makuya ngokuthi sikhuluma ngokucothoza nangokudlalisa ukudlalisa intombi nokukhuluma nje amancoko ekona umculo kaMaskandi. Yebo cha kunjalo impela nami ngihlukile kancane ngendlela yami noma kuyinto engiyifice ikhona ngoba kakhulukazi nje lapha mangithi bekezela eqhuqhumezela uthando ukuthi abantu mabethandana noma ngabe ngingenamali noma nginalutho bekezela ngoba khona ukuthi umuntu ebekezele kufike khona abazomphazamisa bekhuluma indaba behlikiza umuzi noma behlikize lobo budlelwano obusuke bakhiwa lapho ngidumezela lokho. Yazi kukhona into engiyibukayo uthema ufike emculweni ufike abaculi bekhona nabo bakhuluma lona lolimi lokuthi bayaqhuqhumezela ekutheni ukuthi kube khona ubudlelwane noma kube khona ukuthandana kodwa ngifuna ukubheka ekutheni ukuthi indlela wena odlulisa ngomyalezo ngenkathi uthi uyangena emculweni kaMaskandi uthe wena uzodlulisa ngokuhluke kanjani kunabo. Okuhlukile kunabo mina into yokuqala ngendlela engicula ngayo bakhona labekhona bembalandela ngivele ngafika nje ngiyimina ngicula noma ngicula ngevoice yami ngithathanga ukuthi ngithatha ushuni kabani noma ngezinto kabani ngivele ngenza nje into esuka kumina kodwa futhi ngingazi ukuthi mhlambe ingazi ngibekela ngoba lento esuka kumina ngisukela nje isizi yakho ngoba kusekuhamba ngaze ngavelwa ukuthi ngize nginominate neinkunzi angicomla lokho nje ngidlulisa ukubonga kakhulu kwabamasama abaye banginominate ngaqhathwa leinkunzi ezinkulu liyazazi ke inkunzi ebeyibekwe lapha phezulu yize ingqole yashaka kodwa futhi yasiqinisa isikhuphula njengabafana okwami kuhlukile kakhulu impela ngoba angeke nje ungithathe ukuthi hawu ngoba ulalela ingoma yami usuthi hey ngathi usibani cha uzwa ngathi mina kube ngathi angifani namuntu ngiyimina Ngizwe kahle uyabona mbukeli lapha ekhaya masikhuluma ngalensizwa ekeyana umnethwa lapha kuMasama Awards impela iqhathwe neinkunzi kuBest Maskandi sikhuluma ngoBest Maskandi asikhulumi ngokuthi ubunominate kanjani bekwenze njani kodwa igama layo livelile kuMasama Awards ake ngibuyela Makhamnandi sibheke uqala kwakhe ukuthanda umculo kaMaskandi nokuthi ubukhulela ukhula kanjani kuze kuvele lolu thando obenalo ekutheni ukuthi ungene kumculo kaMaskandi. Mina ngokukhula noma ngokuzalwa ngizalelwe endaweni yaseMandeni phakathi kweshowe neMandeni kwesa kabiyela isigodi induna yami uMakhoba lapha okhalweni la kaVikimithu umfulo omkhulu enguphuza ilembe kodwa umfulo omncane nje fike kube impunzi bese kube sinenjane ngapha uzongithola nje ngikhulela lapho ngikhula ngilusa inkomo siqhathwe lapho omkhulu lokusukela komkhulu kuze kofika komalume bebebuya eGoli bebuya eThekwini khona lapha bebuya lengoma silalela ingoma sigcine siyithanda sigcine emakhaya ivele ingoma kuyinto nje eshawayo siphila ngapha kwezizwa sikhula nje mawumfana masiqedile ukubuya lapho ntambama mhlawumbe kunengoma yefolo noma kulana igoso lami nje kagcina lokugcina ngabala abancane abanye umbishophi nje umvuka Makhoba lapha engikhohle ngoba ingoma yona esambe kakhulu sahamba indaweni ezahlukene. Mawungena kwindima kaMaskandi ungena kanjani uqala kumephi iminyaka kuze kufike lesi sikhathi samanje? Njengoba ngisuka ngoba ngwakahadebe isibongo sami ekhaya kungapha emagate kahadebe ubaba ngazi ukuthi waye profita kodwa ngingalakile ngoba ubaba walibona ikhono kumina wathola kulento uyafuna ufuna kulento ofanele uyenze wena ngafeyila komunyaka bangifeyilile wathi ubaba mfana wami thathi uswazi uyibhaqabula uthi khono lami ngoba khona into oyayibona nangingazi ukuthi khona ngoba wathi ukuthi ucula ukhona mina kodwa manje ngingazithembi ngoba befike ngiqala ukuthi ngiqala kanjani lento njengoba bangifika hayi bahlangana lezi ngo2019 ngaqala ngacompose ingoma ngiyiculula nje bathi bante ngoba inhlathu phela unjani ungahlanyanga akuthe ngo2020 uyophela ngangena estudio zasha 2021 hayi yaphuma ingoma yaphuma impela yadla abantu yiyo le ngoma i-first album into engandele ba ukuthi nge-first album azafike kuMasama kuyi-best album lapho Maskandi album hayi cha
ngabe kungazethembi kodwa ngiyazethemba ukuthi kuyezwakala ebantwini noma zikhona izinselelo ezixakayo ukuthi kunzima kuyaphambili ona khona cha ngiyabona ukuthi abalaleli ngiyabathembisa ukuthi sizophinda futhi ngibezele nokumnandi kuyaba ningqinamba ke ezithile siyazi ukuthi kunama festival amakhulu uthola ukuthi uyafisa ukungena kwi festival enkulu masikhuluma futhi ngokuthi ungenile lapha na kumasama kwi best maskandi album masikhuluma ngo best maskandi suke kukhulunywa ngengqwele uyayibona leyo nto kodwa sifuna ke le ndaba yokuthi ke manje ukhulume uyikhulumele wena kukhona abaphathi beyinhlelo kukhona abaphathi bemicimbi akuyibona abayisungule isuka phansi emicimbi yaze yafika kulesi sigaba ekusona njengamanje ngoba sekubizwa ngemicimbi emikhulu sengifuna ukubheka ekutheni ukuthi wena ke uthini kubona ekutheni ukuthi nawe bekunike lelo thuba ekutheni ukuthi ukwazi ukusondela kubona ngithi ngiyakhuleka ubahleli bemcimbi ukuthi lokho abakunake bekunokondisa ukuthi ukhona uMakhamnandi futhi uMakhamnandi bayisekhona performance yakhe bengangena ku YouTube bebe yonke indaba azobona ukuthi uMakhamnandi ubani kwenzakalani estage mayise performa abahleli bemcimbi kanye ne-entertain nabaphephandaba ngiyakhala kakhulu ukuthi noma sengihambe kanzima ngaze ngafika lapha abanginelisa abanginakile neminye imisakazo emkhulu bakithi ngiyacela ukuthi bengikhumbule bazi ukhona uMakhamnandi ngoba uMakhamnandi ingoma ikhona bangathola isikhathi ngizoyithola ukuthi hayi ikhona ngoba manje manje ngizima kanje ngoba abahleli bemcimbi sidla ngawo lesikhathi niyazi bahleli bemcimbi umculo awusadayisi ngalendlela sewuthengwa abantu abathize nabathize umculo manje awusadayisi ngendlela manje uya e-studio thothi manje uhambela ukuthi nje bala kanti abahleli bemcimbi bona basiza abasibooster ukuthi umculo ungapheli manje umculo ungagcina usukuphela ngempela uma ukuthi abahleli bemcimbi ngoba baleke ngiyasalutha ngithi ngicela nazi ukuthi ukhona uMakhamnandi awusoma lo Makhamnandi bemqashe uyaqasheka nje kalula akaduli singakhulumisana ngiyacela impela bengiqasha abahleli bemcimbi ne-entertainer amaphephandaba bonke nje imsakazelo imedia yonke nje ngicela uMakhamnandi ikwazi ukuthi imfune imthola lakho uyatholakala yebo Makhamnandi igama leinsizwa kuthiwa alaliwa makuya ukuthi nathi siqanjiwa izinsizwa uthi uyalikolozela lelo gama uthola ukuthi ubizwa yilabo abadala futhi ongeke ubenze lutho kucaca usekuyigama lakho ngoba ingakho kuthiwa alaliwa eligama Makhamnandi wathola kanjani awusuka bathanda kwasho ucevuze lapho uthola kanjani wathola kanjani uMakhamnandi ngikuthole ngendlela ekuyiyona ngesimo seyizizwa noma hayi izizwe kuphela wonke umuntu uma mina ngumuntu othanda ukuthi mayisefikile kufanele kube mnandi manje akugcini ngokuthi mayisefikile lapho mangikhuluma nawe angiyithandi inkulumo lenhlabathi ngithanda ukuthi nje kube mnandi noma ngabe kuphi lapho kufanele kujabule abantu kube kuhle kwase kuvele lengifanele mase kanti vele kuzovele kuphume nengoma ivele ibe mnandi ngoba makha ngempela amnandi iperfume enhle futhi kanti amakha aphinda abe inyama futhi mnandi iyangafakazi konke kumnandi akujalo uyezela nawe embukela lapha ekhaya sebenzizwa la uMakhamnandi insizwa lapha phansi entabeni zasemandeni iyasho ukuthi ukuthi iqale kanjani akubala ngisho amagoso ukuthi obani amagoso ayo yakhule kanjani awuthanda kanjani umculo ngoba phela insizwa mazehle isuka koGoli seyiqoqozisa amagalana amafutha kwathana amagalana lapha sokuthi isidingi sakhiwa ngegalani la kuhlangane nje kube into emnandi impela ngizojulisa futhi ukubonga abafowethu engahlangane nabo ngiyakwazi ukuthi ngifike sengikhulume abasengela active bengababali ngoba abafowethu engisebenzisana nabo kabanzi uhlokoloza umfowethu uyena odlala isiginci lapha yakuMakhamnandi ngeke ngifihle lokho ngoba singela active ngenze ngathi yonke into ngiyazenzela cha ngiyazenzela okunye kodwa ukuthi angikwazi ukuzenzela sibambisene uphinde ngiye kumfowethu uMafeje usikhumbuza umfokantuli okuyena futhi esinayo sonke ophinde futhi speke naye lapha kuyona album phinde ngiye kubani umfowethu uyiqubo uyena ovama ukuthi bangihamba ama performance angishuthe mfowethu angishuthe ukuze abantu bakwazi abalandeli bebona ukuthi emidlalo othizini siperforme kaye manje so promote boka kakhulu bonke abantu nje abeze ukuthi beyimpumelelo ngibiye kubaba uthuthukani umfokazuma uyena odlala ubasket ophinde yadla yena abanye abaculi ngiyabonga kakhulu futhi baba basket lakho yezwakala isigqisa khona phinde ngiye kubaba uZimbo odlala inkosini phansi eBackville phinde ngiye kubaba
odlale i-keyboard engineer wami futhi uLofjas khona lapha e-studio ngiyabonga kakhulu. Ngizokahle mteka baba ufuna ukubheka ekutheni laphana ukudayisa online usuyakwazi wena ukuthi ungene ekutheni ukuthi abantu bawuthola umculo wakho. Ba ungena nje uGoogle uthi Makhamnandi uzobona ukuthi ubani lo. Ngikhuluma nawe njengamanje nje ngicela beqhubeke ba-subscribe bakwethu. Khona ingoma kaMakhamnandi ethi iveze. Isikole lapha i-trend lapha yana iclip yakho lapha isishaye 1.1 million manje kuyaphezulu. Ngicela abantu beqhubeke be-subscribe abangadlali baqhubeke subscribe becomment besho lapha abanephutha khona. Even music video manje uyeza uzophuma njengamanje nenhlahla niyazi uyantshontshela njalo nakho ubhonyabhonya lapha umfoka shembe uyantshontshela ngoba uzoninikeza njalo lamazwibeleni uzowabona. Hey khona into ezayo nevideo hey kuculiwe lapha kwa actor iyezi DVD soon ngeke ngisho ukuthi ni WhatsApp ungene number ethi nje 078 uthi 3965 Vindo futhi uthi bawufuna ukumfonela abawuthanda uthi 0728177 inamba yami ku Facebook Makhamnandi Hunter. Uphinde futhi nepage la belithi Makhamnandi Music Production. Uphinde futhi ku Instagram Makhamnandi Hunter. Uphinde futhi TikTok Makhamnandi. Ungene TikTok lapha khona. Phinde futhi niye lapha ku Twitter khona. Yonke le ndawo nje ninaba lathi Makhamnandi nje alikho nje uyelo angekho umuntu. Ngisho kanjalo nje ngisuka phansi nenako sengikhohle ukuyibona mhlawumbe ngicaba ukuthi Makhamnandi usisikade cha. Yibhuko nje. Ngiyibonga kanje la ngithi zasha Makhamnandi angakanani ngenokudamuntu sekwenza into inkolo esankolo kaphulu hlala sephuwa amaqebele emfazi lendoda. Bathi khumisa ukhumisa into amadombolo. Angananje abasoba kodwa ndaba lutho. Bathi uma gibela yedwa stage ehle nabaningi. Bakwethu kumnandi makunje sithena insizwa ngishilo ukuthi kulonyaka siyakhala liyana libalele liyashisa sihlezi sikhona ezinohlonze TV kama lohlelo sikhangenkezo TV show njengamanje sophuma ngayo ingoma kaMakhamnandi. Makhamnandi elokugcina izwi ongadlulisa kubalaleli nakubabukeli emakhaya. Elokugcina ngithi abalandeli abayinikeza isikhathi bebeka indlebe kumina bengibheke konke lapha engizothola ngoba ade ukuthi ngitholakala kuphi belandele umculo wami beziphi isikhathi bazojabula nje uzojabula kahle umshayi wentombi ezincane ngoba kuyindalo sampesheni. Awusuka madoda abantu Makhamnandi kunjalo siphuma ngayo ingoma yakhe emnandi ngendlela esimangaliso esihloko sithi iValentine. Makhamnandi iValentine ithokozele. Uyawabona mashi yakhe ungafunga ukuthi utwisile. Hayi ntombi muhle wentombi uyafaneleka qoma. Hayi ntombi muhle wentombi uyafaneleka qoma.
Awubheki isitho sakhe umenyathela kuzwela kimi uyalibona ithanga lakhe uthundazi mewoqobo uyawabona lamehla akhe ubheka ngeshumi lakudala uyawabona amashiya akhe ungafunga ukuthi uthwisile kantombi muhle wentombi uyafaneleka qoma kantombi muhle wentombi uyafaneleka kantombi muhle wentombi uyafaneleka Hey, beyibona le ngoma emnandi madoda. Asuka. Hayi. Eyakuphi le ntombazane? Eyakuphi le ntokwazi? Wakhetha mntaka baba makuthiwa ukhethile. Cha, sikhuluma nentokazi le elokhu ivela lapha na kule ngoma ethi iValentine. Yabona mangibithi ngiyayibuka le ngoma. Lokhu ngijambele yona manje. Eyakuphi le ntokazi? Induku enhle ngayigawula phansi ezweni phansi emsinga ngayigawula khona phansi le awuyini phela ngoba ngithi nje ntombi muhle wentombi uyafaneleka qoma mina yabo angitusi noma nginizi kunjalo ngampela nawe uyabona Nkosi. Awu mntaka baba sibonge kakhulu ukuthi sibe nawe Makhamnandi nangokuzayo siyathemba ukuthi uyoba nathi na kanjani uma kuya ngokuthi impela kuyahlangana la kuhlangana khona. Ngajabula kakhulu asikhengenkezo bazokwenela ngiyakusikhangenkezo ukuthi nje luhlelo ngicela lukhule lande kakhulu uNkulunkulu alibusise uNkulunkulu kanhlizi uNkulunkulu ushembe ngithi akalibusise uNkulunkulu kaShembe akalibusise ngempela ukuthi akube njalo ukuthi ngoba baningi ama-artist asemnyameni kanti lolu hlelo lothatha lusibeke kwibalazwe. Yebo. Ngiyajabula kakhulu ngiyathokoza kakhulu. Kunjalo ke mbukeli lapha ekhaya igama ngumzothulanga lakhe sabathwasman T-Tempo nepoint zonke kungasokithi izona ngizimu Afrika umfuko sikopde lakhe lamasonto into ababedonsela empahleni umphedle mane mama mkhulu kwisigaqasi ibhodo ongaphatha ongaphezulu thina khulekana ngoba sonke into zikundile handi manda cije mambo cije umsholo into zimbili bathi umfathafatha ubaba zekumasonyo into ishimani zomgqakazo ufuka umphinde mntakashaba ngoba nayinkukhu seyiphindile khulu ukuthi ungena ngekhanda nazo zifane inkapane gidi khobolo namathongo makhosi impimbo nasebhanqona nibethamatshani nabuza nhlothobane ngulubane obuza umunye uthe injani emnyama ngulubane kanti khona babekuza ibuze coming just namgovodla ye-DT room cha ngibambela namhlanje mbukeli ezinohlonze TV nakanjani sikhangenkezo TV show njalo ngolesithathu ngo6 ntambama suke seyikhala yepha